U-anyanisi, ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. U-anyanisi uyimfino edumile e-Afrika. U-anyanisi unama-vitamin C ne-folate kanti une-peptide esiza kakhulu esifweni osteoporosis. U-anyanisi utshalwa emazingeni okushisa aphakathi kuka-12 degrees kuya kwaku-25 degrees. Kanti umila kahle kakhulu ezindaweni ezibandayo kunezishisayo. U-anyanisi uthatha isikhathi ukuvuthwa, izinyanga ezine kuya kweziyisikhombisa. Ngakho-ke kuhle ukusebenzisa indawo encane uma uwutshala ngoba ikhona eminye imifino ongayitshala ibe mningi kunawo njenge-spring onion. Tshala u-anyanisi uma sekuphele ihlobo kuze kube isekwindla kodwa udinga ukuwuchelela lapho usemncane. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumelwe ivundiswe ngemvunde size sifike emasentimiteni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 ukuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwane bese uyayixhuma nesinye isikhonkwane seduze kwaso. Beka izikhonkwane zesikhashana ngamasentimitha angama-25 bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo imvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-25 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakabuni, lokhu kungabanga umhlabathi ukuthi ube ne-nitrogen engeyinhle bese yehlisa ukuhluma kwezithombo. Faka imfoloko emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 kushona phansi bese uyayidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfoloko kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha angama-25 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni okuyi-wood ash emitheni ngalinye. U-anyanisi udinga ukutshalwa ngamasentimitha 2 emvunde ngaphezulu bese iba banzi ngamasentimitha angama-25. Akudingeki ukuxuba imvunde nomhlabathi. Le ndlela yokuthela imvunde ngaphezulu iyokulandela lokho umdali asikhombisa khona ekuqaleni komhlaba. Wadala izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Cindezela phansi emseleni ngegeja amasentimitha 2 kuleli bhande lingu-25 cm ububanzi bese uphinda lokhu njalo kumasentimitha angama-20 kolayini. Tshala imbewu ka-anyanisi ngamasentimitha 2 ukushona phansi bese ihlukana ngamasentimitha 5. Kubalulekile ukuthi imbewu ka-anyanisi ithintane nemvunde. Ngakho-ke mboza imbewu ngokuvala umsele bese umbambatha emhlabathini kancane. Ungayibuyiseli ingubo yomdali kuze kube izithombo sezimilile. Emuva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza ngamaphesenti ayi-100 bese ubugqinsi buba amasentimitha 2.5 ukugwema ukukhula nokugcina umswakama. U-anyanisi umila kahle uma utshalwe ngezithombo. Emumva kwamasonto ayi-7 kuya kwayi-8 izithombo zisuke sezilingana nepeni lomsizi ema-nurseries futhi sezikulungele ukutshalwa emhlabathini.
Faka amasentimitha 2 engubo yomdali phezu kwemvunde bese usebenzisa i-double stick uyiphendule ingene engubeni yomdali ngokuyicindezela emvundeni phakathi kwamasentimitha ayi-10 kolayini abangamasentimitha abangama-20. Imba isithombo bese uyasicindezela phansi nge-double stick noma usebenzise umunwe wakho ngokutshekile ucindezele imvunde kahle ngasezitshalweni. Lokhu kwenza ukuba izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. U-anyanisi uthatha isikhathi ukumila, izinyanga 4 kuya kweziyi-7. Ngakho-ke kufanele womiswe kahle ngaphambi kokuthi ubekwe. Uma amahlamvu eseqala ukuba nombala ophuzi, hlephula amahlamvu awo kodwa ungadonsi kakhulu ukuze usheshe ome. Uma usuqedile ukukhipha izigaxa za-anyanisi, zibeke endaweni enomthunzi neshaya umoya. Sebenzisa lezo zigaxa ezilimele kuqala bese uhlala uzibheka ukuthi azinazo yini izifo. Isummary. Gaba olayini bama-75 amasentimitha akuma-raw abavuleke ngo-25 cm. Faka isandla esigcwele somlotha wezinkuni emitheni elilodwa. Faka imvunde ngaphezulu, ububanzi bawo bube ngamasentimitha angama-25 bese uba nogqinsi olungamasentimitha 2. Faka ingubo yomdali uma uzofaka izithombo. Uma ufaka imbewu yenza imisele eshone ngamasentimitha 2 kuma-raw ka-20 cm. Tshala izithombo zihlukane ngamasentimitha ayi-10 kuma-raw 2 ahlukene ngo-20 cm. Uma utshala imbewu yifake ishone ngamasentimitha 2 phansi, ihlukane ngamasentimitha 5, uyigqibe ibe yi-level. Uma isimilile usungayihlukanisa ngamasentimitha ayi-10. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.